Uyawumisa Thixo, you are worthy. Emhlabeni bazalana samkele uBishop uNeli Mkhize azosikhonza ngezwi lenkosi. Mfundisi uNgubane ngicela uze ngaphambili uzokhuleka egameni lika Jesu bese sidedela umgcotshwa wakhe. Baba wethu oyingcwele, yise wenkosi yethu Jesu Kristu, impela akekho njengawe nkulunkulu wethu. You are from everlasting to everlasting. Above you there is no other God. Siyabonga baba ukuthi kuyodlula konke izulu nomhlaba, kepha izwi lakho limile kuze kube ngunaphakade. Siyabonga baba ukuthi izwi lakho liphilile futhi linamandla. Uthe bangcwelise ngeqiniso, wathi izwi lakho liyiqiniso. Singcwelise baba ngezwi lakho egameni lika Jesu. Uthe Nkosi senihlanzekile ngezwi engilikhulume kini. Sihlanze ngezwi lakho baba egameni lika Jesu. Nayi inceke yakho Nkosi egameni lika Jesu. Nayi incekazi yakho baba ozokhuluma ngayo namhlanje. Ngiyakhuleka yise wenkosi yethu Jesu, uba uqobe wonke amazwi azophuma emlonyeni wakho umntwana wakho ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amazwi akho awalethi healing kwabagulayo, amazwi akho awalethi direction kwabadukile, amazwi akho awalethi induduzo kwabadakileyo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Khuluma nkulunkulu wethu, izwi lakho baba alibuyele emuva lilambatha, alibuyele emuva lingawenzanga umsebenzi. Speak through your servant Father. Give us a receptive heart. Singaphazanyiswa lutho baba ukuba sizwe lokhu ohlelele kona. Khuluma Nkosi ngomntwana wakho, lidunyiswe igama lakho ngoJesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Ngimone kimi yangewazi imfula umhlangi wami uya phila. Oshala mahasaya, Oshala mahasya la hasoya. Thank you Jesus. Hlengi wami uyaphila. Ngimbone kimi engiwazi
Hallelujah. Hallelujah. Kwesinye isikhathi kuye kube sengathi noNkulunkulu akasakuzwa. Uthi mawulifunda iBhayibheli kube sengathi ufunda enye nje yencwadi owake wayifunda. Mawuphakathi kwabazalwane ubone sengathi awufithi kahle ngenxa yezimo osuke udlula kuzo. Uma lishunyayelwa izwi likaNkulunkulu ube nento ethi namhlanje Nkosi awuqondane nami. Ashumayelo shumayelayo bese kube sengathi uqala nhlanhlathe nje. Kuyathi egcineni la sengathi inkonzo ekupheleni bese umoya ingcwele vele yamnika into specific for your situation. Into abazalwane eyenza siqhubeke sikholwe ukuthi simbone ezimweni eba uNkulunkulu saphinde sangamboni futhi kwezinye izimo eba uNkulunkulu kodwa samazi ukuthi impendulo yonke ikuye. Ngiyacela ukubingelela ngokuthobeka ngaze ngajabula ukukhonza la ekhaya namhlanje. Amen. Ngihlebela umfundisi eduze kwami ngithi ukuba angiyena umfundisi wabazalwane ngabe sengithatha iform ngiyaligcwalisa. Amen bazalwane. Ngaze ngathanda ukukhonza la sekuyakuthi noma kuvaliwe ku December ngidrive ngisuka ekhaya ngizokhonza la ekhaya. Awu kwaze kwamnandi la ekhaya bazalwane. Hawuyazi yamnandi le faith mission yakithi. Amen bazalwane. Kusadedelwa amakhwaya. Hayibo. Kwaze kwamnandi la ekhaya bazalwane. Kusafakazwa. Hayibo sijahile thina makuyisonto. Kwaze kwamnandi mangizobuya ngizokhonza la ekhaya. Makuthiwa nje lapha yakhonza la ngisontisa khona ningi. Ngiyabuya ngizosonta la ekhaya. Ayibonge inkosi. Hallelujah. Ngicela ukubingelela ngokuthobeka bazalwane. Bingelele ubaba wethu, ubaba uDladla esimhlonipha kakhulu ebandleni lethu. Ubaba oyisibonelo esibe sihle kakhulu kithi. Ngimthandile ubaba ngisanda ordainwa ngo2002. Yabona sengidonsile nami 2002 ngigcotshwa ngabe kwayizandla ibona. Amen bazalwane. Beno baba ubaba umfenendala ubaba Mkhombozeni usesenkosini. Ubaba Myeka umfeka naye wayekhona. Ubaba uZimu nobaba khona lo ofunde kakhulu baba ubani baba uNgcamu. No baba uBasi ibona babengunge ikhanda lami bazalwane ephasikeni elalise Sukuma. Ngigcotshwa ngo2002. Amen. Hallelujah. Ngiyahlonipha kakhulu ngibingelele baba kuyisibusiso ukuma phambi kwakho futhi kuyasabeka ukuma phambi kwakho ngoba siyakwazi uya-analyze futhi uyiskola at the same time uNkulunkulu ukucobile kakhulu. Siyabingelela kuma wami Nkosi yami engimthanda kakhulu bazalwane. Ngiyabathanda ngendlela emangalisayo. Ngiyambonga uNkulunkulu osigcinele bona kuze kube namhlanje. Amen. Hawu mfundisi wami waze wanenhlanhla. Wena no Pastor Thandanani ninenhlanhla. Amen.
Pastor Thandanani ukhonza nobaba uChikane ushumayela phambi kwababa uChikane we mina ngingabuye ngithi uxolo baba. Amen. Amen. Nawe unenhlanhla ushumayela phambi kababa. Njalo akubuke. Mhlambe akubiza athi lungisa mfana la. Ayibonga inkosi. Mfundisi wami ngiyabonga kakhulu mama umfundisi. Siyabingelela kakhulu mawami siyambonga uNkulunkulu. Bingelela abazalwane bonke abefundisi bonke bafowethu ngiyabingelela kakhulu. Ngiyabingelela egameni lika Jesu. Ngeke nginibale nonke kodwa ngiyanithanda nonke la ebandleni lakithi. Amen. So long ngasindiswa ke ngina 16 years ngina 52 years manje ngisonta kuleli sonto angikaze ngilishintshe angikaze ngisonte kwenye indawo lokho ukuthi ubishop nje izingane zisuke zingiqamba nami lezi sengizele kodwa akunamsebenzi otheni niyezwa abazalwane ngiyanazi nina nayisaba into no bishop no mpostoli no bani kuvele kube kunina ngathi akukho eBhayibhelini kanti kukhona kulona leli lethu. Amen. Umuntu othanda ukuba umbishop umuntu okhuthalele kakhulu ukusebenza umsebenzi wenkosi. Ngikhuthalele lokho nje kuphela abazalwane bese ingane zingiteketisa-ke. Alibonge igama lenkosi. Siyambonga uNkulunkulu ukuma kuleli pulpit elihloniphekile. Ngihamba nabantu abami ngibantshontshile ngoba ngesonto baba nangifundisa ukuthi akunyakazwa ngesonto ebandleni. So nami ngayibamba ke leyo nto angivamile ukunyakaza makuyisonto bangisuke ngigadile iminikelo. Benoze nihleke nini? So ngigadile baba kade iminikelo ukuthi ingena kanjani angithi no Jesu wagada wazowabona owesifazane ephethe esodwa nje wathi unikele ngaphezulu kwabo bonke nami ngisuke ngihleli ngijamile ngibuka ukuthi bafaka kanjani. Ayibonge inkosi. Haleluya. Ngiyajabula abazalwane ngizothatha isikhathi esingeside nokho ngibingelele umfundisi uMthiyane engihamba naye owasemzimkhulu ngamzala emzimkhulu ngisemncane ngina 19 years. Ngazala lo mama lona abazalwane kanti uzobizwa inkosi ohambeni lwakhe. Siyambonga uNkulunkulu egameni lika Jesu indodakazi yami ngiyakubingelela esihamba nayo magcino lo usanda kuzala uzalwe last year. Usanda kuzalwa uhlezi kade ngizala futhi emvuselelweni nginemvuselelo eseHazelmere. Ngiyazala nakhona uyasukuma izolo uthi yena umagcino akanandaba ukuthi ubani omunye ozalwayo. Amen. Umagcino nje for iposition yakhe umagcino noma ngingazalwa abanye kodwa yena uhlale umagcino. Amen bazalwane. Angazi ukuthi thina wayithatha leyo nto angifuni nje ukungena kuyo. Ayibonge inkosi. Ngiyacela bazalwane ngokukhawuleza ngiphuthume ngibingelele kubaba ngiyabingelela hawu siyabingelela egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Ngiyacela ukuba sigijime siyezwini lenkosi incwadi kaJona chapter number 2 sifunda verse 9. Amen. Bese omunye asivulele u1 Samuel chapter number 1 sifunde khona from verse 1 size sigcine 3 bese siyathandaza ngokukhawuleza ngisuke la. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngeke ngithule nginobufakazi kimi ngizothula kanjani ngeke ngithule nobufakazi kimi angikwazi bazalwane ukuthula
uNkulunkulu ungenzele isimangaliso ekhaya kithi. Amen. uNkulunkulu ulivakashele nami ikhaya lami, kwasindiswa abantu ekhaya kithi. Amen. Abanye babo bakhonza la ikhaya bazalwane. Ngicela abantwana bakithi basukume kanye nonkosikazi kabhuti wami omdala, ubhuti wami omdala uThemba, nabantwana bakhe basukumela bekhona, nabazukulu bami basukumela bekhona. Haleluya. Abaphelele bazalwana ngibabona abanye kade belokhu bedlula bengibuza ukuthi manje wegogo kudayiswaphi, kuthengwaphi, bafuna ukuthenga. Belokhu bengihlebela la kuthengwaphi. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane owenze isimangaliso ekhaya. Ngiyabingelela kakhulu ekhaya egameni lika Jesu. Ngibingelela kumkabhuti wami baba Mbuyazi, ngicela ungiphathele kahle unkosikazi wami lapha anemuva nabantwana bami. Amen. Hallelujah. Akusibona kuphela bazalwane, ebandleni engikhonza kulona ngikhonza nondodakazi kasisi wami. Ibona bonke laba ma engibakhulisile uNkulunkulu engilekelela. Ungikhonza nondodakazi wasisi wami ongasekho, ngikhonze nabafana bakhe abawu2 baya ministera enkonzweni bazalwane, benza umsebenzi kaNkulunkulu kanye nami. Ngiyambonga uNkulunkulu ofinyelele kithi. Kuyalindwa la kubo kaJesu. Kwesinye isikhathi ngathi uhamba into engabonwa umuntu, kanti uNkulunkulu uyakunothisa ukuhamba kwakho. Amen. Hallelujah. Kuba mnandi nje mangifika ephasikeni ngifike bepaka imoto. Hawunani nikhona? Bathi sikhona. Kube mnandi sesihleli ndawonye bazalwane sixoxe indaba zasekhaya ephasikeni. Amen. Ngiyambonga uNkulunkulu ngalokho. Again Nkosi yami ngiyaxolisa, yazi yayindi into yami. Ngicela ukubingelela abafowethu engihamba nabo abasisiza kwimedia ebandleni. Bathe siya la uyakhona. Abazucharge nina bazalwane, kodwa izithombe zonke zabo ezinhle nizozithola. Abalwi nemedia yala ekhaya, kodwa nabo bazosebenza umsebenzi ngenxa yokuthi nibize mina. Amen. Mfowethu nathi ngiyabingelela mfowethu. Ukhona la eMaritzburg bazalwane, nomsebenzi omuhle ngendlela emangalisayo. Ndodana yami ngiyabingelela egameni lenkosi uJesu. Amen. Ngicela sifunde bazalwane kafushane egameni lika Jesu. Incwadi uJona isahluko number 2 verse number 9. Amen. Verse 9. Yes. Kepha mina ngiyakuhlabela ngezwi lokudumisa, ngigcwalise engikuthembisileyo, ukusindiswa kukuye uJehova. Sifundele futhi ubaba uthe uyasithanda isingisi ngoba sivele sibeke siqondise kangconywana. Amen. Amen. Ake ngiphinde ngesiZulu. Kepha mina ngiyakuhlabela ngezwi lokudumisa, ngigcwalise engikuthembisileyo, Amen. ukusindiswa kukuye uJehova. In English. But as for me, I will sacrifice to you. With the voice of thanksgiving, I shall pay that which I have vowed. Salvation is from the Lord. Ngiyacela bazalwane siye ku Samuel wokuqala. Samuel wokuqala. Usifundele nakhona verse 1 to 3 bese uyama nje ku 3. Chapter. Chapter 1. Okay.
1 Samuel chapter 1 verse number 1 to 3. Amen. Ukuzalwa kukaSamueli. Kwakukhona umuntu waseRamatha yimi Sofimi lasezintabeni zakwa-Efrayimi ogama lakhe lalingu-Elkana indodana kaJerohamu ka-Elihu kaTohu kaSufi wakwa-Efrayimi. Wayenabafazi ababili, igama lomunye lalinguHana, igama lomunye lalinguPhenina. uPhenina wayenabantwana, kepha uHana wayengenabantwana. Verse 3. Lo muntu wenyuka emzini wakhe iminyaka ngeminyaka ukukhonza nokuhlabela uJehova Sebawothi eShilo. Kwakukhona lapho amadodana amabili Imake kaEli. ungasadluli ku verse 3. Ungasadluli ku verse 3. Uma sifunda bazalwane kule ncwadi kaJona, indaba kaJona siyayazi sonke, ngenxa yesikhathi angeke ngisadiga kakhulu kwi-background. Amen. But indaba yaJona siyamazi, wathunywa uNkulunkulu wasethatha indlela okungesiyona, wase uNkulunkulu enza ukuthi aze afika la emthuma khona, wamenzela i-transport eyayingakhokhelwa. Amen. Wase emfaka kule transport ewufishi yayomthulula la emthuma khona. Amen. Kuleli verse uzwakala uJona ekhuluma indaba ye Thanksgiving. Amen. Ukhuluma from experience asadlule kuyo aze afike la uNkulunkulu emthume khona. Udlule ekutheni acishe abulawe ulwandle. Udlule ekutheni abe stubborn ngalendlela leyo ukuthi ukubizwa kwakhe cishe kwamngqubuzisa noNkulunkulu. Udlule ezimweni ezinzima kakhulu ukuze afike la ethi kepha mina. Phinda usifundele sisilelo verse. Kepha mina ngiyakuhlabela ngezwi lokudumisa. Uthi mina I will sacrifice unto the Lord with the voice of thanksgiving. I-thanksgiving bazalwane ayivezwa i-excitement. I-thanksgiving ayivezwa ukuthi kade kuloku ku-right. I-thanksgiving izalwa izimo ibandla lidlule kuzo. Izalwa izimo umholi webandla adlule kuzo. Izalwa izimo ezishisayo ezenza ukuthi uma sebedlulile kulezo zimo bathi kepha mina I will sacrifice unto the Lord. Izimo zenza ukuthi i-value ye-sacrifice ibe ngaphezulu kwezimo ezikwehlele ngoba usukumangazwa isandla sikaNkulunkulu esikhiphe ezimweni. Akekho umuntu athi makabongwe uNkulunkulu engazange ashayeke. Akekho umuntu athi makadunyiswe ohlala phezu kwamakherubhi engazange abone ukungenelela kukaNkulunkulu esimweni sakhe. uJona was distressed.
in pain. uJona wa-experience i-victory engawafakanga amandla akhe. Oshama Yahasai. Akazange awafaka amandla akhe. Ayikho into ancedisa ngayo ukuze abe kwiposition abe kuyo esenqobile. Kodwa kubize ukuthi uNkulunkulu intervene. Wayengeke uJona asurvive olwandle. Oh yeah, bazalwane. Wayengeke uJona asurvive kuma storms. Wayengeke uJona asurvive kulesiya sivunguvungu esasikhona senza ukuthi umkhumbi ufuna ukuchitha abantu. Wayengeke asurvive. Kodwa kwabiza i-intervention kaNkulunkulu, ukungenelela kaNkulunkulu okungadingi amandla akhe, okungadingi ulwazi lwakhe, olungadingi udumo lwakhe. Okudinga uNkulunkulu engena ezimweni zomuntu. Amen. Wayesethi kuphelile kanti uNkulunkulu usazasindisa izizwe. Wayesethi useyafa kanti uNkulunkulu usazakha ngayo umhlaba. Usazomemezela bese abantu beyaphenduka. Yena wayesethi kuphelile kanti uNkulunkulu uqala indaba. Ufinyelela la ethi khona, victory is not mine, but the victory ekaNkulunkulu. So I will sacrifice unto my God. Uthi ngiyahlabelela kuye ngoba into edirector ipraise, edirector ukuhlabelela izimo uNkulunkulu akutomule kuzo. Izimo ezikhanda icharacter, izimo ezikhanda ihumbleness, izimo ezikhanda ukuthanda abantu, izimo ezikhanda into yokuthi uyazi noma ngigcotshiwe angingaphezulu kwawo wonke umuntu. Uma ngabe uhlangana nezimo ziyayishuka insila bese sikhipha umzalwane, siyayikhipha ingqondo yakamkhize bese ifaka ingqondo kaKristu. Izimo siyakwehlisa ufunda ukuhlala nawo wonke umuntu. Awukwazi ukudumisa uNkulunkulu ungadlulanga ndawo. Indumiso idalwa ukuthi bazalwane bengingelutho nje kodwa ngibona isandla sikaNkulunkulu nami singangedluli. Hlabelela uthi ngimbone kimi engiwezi imfula. Sengingasho ngithi umhlengo wami uyaphila ngoba ngimbone kimi. Kufanele kube nezimo ezizokwenza umbono uNkulunkulu kuwe. Abantu bengekho, imithandazo yabazalwane ikude nawe, izimo zikufake kuNkulunkulu bese uNkulunkulu eyangenelela. Elibonge igama lenkosi. Angazi ukuthi bazalwane iThanksgiving niyicabangeke kanjani. Angazi ukuthi nibuyaphi. Angazi ukuthi nihlangane nani. Angazi ukuthi njengoba senibaningi kangaka kuke kwakhonani bengakabi khona bonke labantu. uNkulunkulu avele ezulwini waba ukukhanya ezimweni, uyena esizosacrifice kuye. Thanksgiving goes together with a sacrifice. Awukwazi ukubonga uNkulunkulu uza ngezandla. Ukombonga uNkulunkulu kubiza ukuthi uElkhana aphathe umnikelo. Athi menyuka njalo eya eShilo angahambe evathazela kodwa aphathe umnikelo, and umnikelo weThanksgiving kufanele usebenze inhliziyo ngoba uyisacrifice.
awukwazi ukunikela ngo10 rand uma wenzelwe umusa. Kufanele kube buhlungu ukunikela ngoba yisacrifice. Sibona uElkanah enyuka, 1 Samuel. Sibona enyuka, unyuka nomndeni wakhe. Ayibonge inkosi. Hallelujah. Hallelujah. Unyuka noSara engenangane. I mean unyuka noHana engenangane, uHana not uSara. uHana engenangane. Unyuka naye njalo mangabe kuphela unyaka abophela imbongolo, athathe imbongolo kaHana amkhweze kuyo, athathe ekaPhenina amkhweze kuyo, athathe abantwana abatshathe kuyo, bese thatha imbongolo yomnikelo. Imbongolo yomnikelo ithwele igolide ngoba kufanele kube buhlungu mangabe elikhipha isacrifice. Uma ungahamba uyobuza abantu abasebenzisa ezinye izinto bangakutshela ukuthi kuba buhlungu kangakanani uma sekuthiwa sacrifice ngomngakho. Kike nganomunye ubaba ebandleni obuya kothwala usomatekisi wangitshela wathi hey mfundisi wami kwasuke kwavela umfana wami esibukweni kwathiwa ngihlabe kwasho ukuthi angeke ngikwazi ukuhlaba umfana wami, the only boy I have. Uthi ngabaleka ngaphuma ngize ngibalekela ukuthi angikwazi ukuhlaba umfana wami. Isacrifice fanele iqebule inhliziyo. Uma ngabe uNkulunkulu ekhuluma ngesacrifice ukhuluma ngama-firstborns. Lithi iBhayibheli ama-firstborns awasiwona wenu kodwa ngakaNkulunkulu. Into engenza kube ngcono uNkulunkulu asiboleka ama-firstborns ukuthi siwathenge kuye. Sacrifice. Ama-firstborn abhilonga la ukuzosefa. Kahle kahle abefundisi abapristi fanele kube ama-firstborn emakhaya abo, abantu abathwele yonke into yesizwe sakubo. Sacrifice ukuze ngibe ne-firstborn yomzukulu wami lapha ekhaya kufanele ngiyomcela enkosini. Ngamcela enkosini engafuni ukukhonza, ngamcela enkosini engafuni ukusindiswa, ngamcela enkosini ngathi baba nanku umnikelo wami ngiyamthenga, ngicela ungamephuli intamo. Sacrifice. Kahambisa umnikelo owawubuhlungu ngoba kwakukuphela kwawo. Kwakungelula kimi ukuhlukana nama-thousands amaningi ngoba mangabe wenza isacrifice akufanele udlala amagende, akufanele udlala amagende. Izulu liyazi ukuthi sacrifice yini. Niyezwa yini bazalwane? Uyanyuka uElkanah uyokwenza sacrifice. Hawu bazalwane, ufika nezimo zakwakhe. Akazibiki mfana wami izimo, akasho ukuthi nibona nje ekhaya kwami weNkulunkulu kunje. Nakazile ukuzobika, uzobeka umnikelo uzomkhulumela. Isacrifice izoyiqeda yonke indaba. Isacrifice ikhuluma inhliziyo. Uyabona lo mnikelo kuthiwa kweshumi. Hayi bantakwethu ngingasho ngithi uyisacrifice. Uyubone kuke koretire omunye umama lapha ebandleni wavela wanikala ngenkulungwane zenkulungwane. Yathi inhliziyo ngeke kulungu ukukhipha kweshumi okungaka. Akaze ngikhohlele wona lona. Ngeke kulungu ukukhipha kweshumi okuningi kangaka. Ngeke kulunge. Usosuka ube nenkinga ungabi namali.
kanti mangabe ene unconzula kulokweshumi uzoba right uzophesha ngapha uphinde usalelwe okuthize kwasho ukuthi okweshumi sacrifice mawukhipha kufanele inhliziyo iqhephuke inhliziyo kufanele idabuke inhliziyo kufanele ilwe nawe kufanele kube nemisindo eminingi ngaya straight ku treasure kathi khipha okweshumi okungaka kuya kwiregion niyezwa bazalwane kwathiwa hawu besithi sothenga isound ngathi isound ayithengwa ngokuka Jehova ngisho nami kungavumi ngoba mayisiningi imali usathana uyalwa kubalula makuse 10 rand mayisiningi imali usathana ulwa nesacrifice amen isacrifice bazalwane iyaqhumisa iqhumisa iworship iqhumisa iworship unginyusela kancane nje baba ivoice yami benginemvuselelo ka 2 weeks iqhumisa iworship uthi uJona but I will sacrifice unto thee with the voice of thanksgiving uzonikela kuqala ngevoice okusho ukuthi khona ukumemeza okufanele akwenze the shouting uma ngabe ubona uNkulunkuluekusiza kukhona ukumemeza okuzenzekalelayo uthi kanti inkosi wenu njani kanti ubusawukhumbula yini nowami umthandazo ivoice yaziphumela ivoice yesacrifice kwesisikhathi iphuma nenyembezi sacrifice sanibonani bazalwane hallelujah hallelujah uthi I will pay that I have vowed hayi ngizokhokhela lokho engikwethembisile kusho ukuthi lana kwi thanksgiving kufanele ukhokhele lokho okuthembisile abesethi salvation is from the Lord ngamanye amazwi you need to pay that salvation came from above kwi-situation yakho kusuke kwane-sacrifice u-amen ushonela ezansi kusuke kwane-sacrifice u-amen uyuphela kusuke kwathinta imali manje angisho kona lokho angisho imali kodwa ngisho i-sacrifice angisho lokwena osukubala lalela ukuthi uJesu uthini edemanda isacrifice uJesu uthi kulomuntu owafika ethi inkosi mina imithetho yonke le yeTorah ngiyigcina yonke ngiyayigcina awukho engiwuphuthayo even okweshumi ngiyakhokha uthi uJesu salelwe into eyodwa nje one thing salelwe into eyodwa yini engisalele uthi hamba uyodayisa konke onakho yaqala isacrifice hamba uyodayisa konke onakho uthengise ngako konke onakho bese ungayithathi inzuzo ayiphela insindiso yona iyashuba sometimes ungayithathi inzuzo ngathathe ngisho isent thatha le oyithengisile imali uyonikela ngayo kwabampofu hawubhuti mandla lithi iBhayibheli hayi le ndoda yabona ukuthi angathi unebeef namlo ngathi uneqatha namlona ikhona into ayicebile niyezwa bazalwane lithi azange savalelisa lo mfolo wavela waflathela wahamba wathi ngeke ukubone lo ngeke ukubone wahamba wayositha uJesu seyahleba uJesu uqhweba abafundi bakhe uthi lalelano zani nimxoxele akuve kunzima
ukungena komuntu ocebile embusweni wezulu kunjengokungena kwekameli embhotsheni yenaliti. Ha! Sacrifice. Uma sawusindisiwe kufanele ungabi nanto engaphezulu kwensindiso. Ube umuntu ofamiliar nesacrifice. Kufanele ube umuntu ongenandaba naloko nako ngaphezulu kaKristu. Mawusindiswe ngempela. Oh, baba umkhulu. Ayibonge Nkosi. Kufanele ukuthi i-iPhone 17 ingabi neve. Uma wavela wathi ha. Uma la wavela wathi ha. Kufanele ingabi nevalue ongayilinganisa ne-Thanksgiving. Are you with me, bazalwane? I-value ye-iPhone 17 lena ewu-30 something thousand ayifanele ilingane ne-value ye-Thanksgiving. Amen. A Shunammite woman yasuka e-Ethiopia ithi yabona ukuhlakanipha kukaSolomon kodwa yaqokelela igolide from Africa, yaqokelela ama-spices, yaqokelela everything ene-value. Ithi mangifika khona ngifuna ukufike ngikale i-wisdom yakhe nezipho zami. Yathi mayifika lo baba lo wayingenisa emakamereni engcebo wathi lokho kuphethe akunayo ivelo elingana naloko kula. Kwaqhuma isibhaxu sama-values e-sacrifice. Libonge igama leNkosi. Hallelujah. Ithi yathi mayingena ibuka i-order. Ibuka ukudla etafuleni ukuthi akusekhona nje inoma yini. Ibuka abantu abasevayo, ibuka everything eyenzekayo. Yathi ngeke lokuhlakanipha engikuzwile ngise-Afrika hayi ngeke kungaphezulu lokho engikubonayo. Even sayo sadrivelwa sifika sihlala khona u7 days sidrivelwa kusene emini ntambama emotweni ezine-Wi-Fi phakathi sixhumane ne-Africa mebethi bayasibelesela eSouth Africa sithi ma-South Africans anikahleni bafowethu sizwa impilo yokuthula kungekho umuntu okubikelayo ukuthi sekwenzeka ukuthi kuthule kuthedu se-escort masithi siyaphuma siyojoga sesiyalandelwa njalo siyogadwa abantu abaphethe inhlokohlela zeyibhamu. Hayi bantako thina sizoshumayela kuphela asimele lutho olunye bathe kodwa-ke kufanele sinigadile. Sacrifice izoqhuzula nalento obucabanga ukuthi ngeke yenzeke empilweni yakho. Mhlambe nje nithi i-Thanksgiving ukuthi kuyahlalwa bese kuyaphekwa kuyadliwa. I-Thanksgiving fanele uyilungiselele ngonyaka odluli ubeke ukuthi ngelanga lokuzobonga kuyothina enkosini. Yeli u-Elkhana yeli welokebeke lokeqokelela ethi lokho kahana njengoba engabelethi nje Nkosi wenu yazi athi nansi sacrifice athi lokho kaPhenina awubaba uPhenina kathuli wena kuphela oyongenelela awukhuluma ngaqedi abeke isacrifice abeke yandodana wakhe athi lona ngiyamsacrifice ukuthi uyohlala endlini engcwele bese beke isacrifice.
Aya. Aya. Angazi babuya zithini inkosi. Kodwa next year mangabe yenziwa iThanksgiving ake siqale masiqeda le siqale sibeke imali yokubonga. Angithi wena uphunyulile ogibeni abacuphi belicuphe ngempela waphunyuka wangazi ukuthi uphunyuke kanjani. Angithi wena ubona uJehova ekophula imoto yaphenduka isigaqa yancane kodwa wena waphuma. Angithi wena ubona uNkulunkulu ekumisela umuzi wakho kade sewuhlakazeka uNkulunkulu wawuqoqa. Angithi wena ubona uNkulunkulu ekophula wena kade bekuhlasela wena bekuplanela ukuthi lo nyaka ngeke uphele kodwa wena waphunyukiswa isandla sikaNkulunkulu. You have to sacrifice. Fanele ulethe ukubonga kwakho enkosini. Fanele ulethe ukubonga kwakho enkosini. Fanele ulethe ukubonga kwakho. Sengiyathandaza abazalwane siyavala. Next year sizobe sinyuka sonke. Sinyuka siphethe. Ushala mahasaya. Ngicabanga ukuthi kuzobe kunomphongolo somewhere. Kuzobe kunomphongolo somewhere. Wonke umuntu sizobe singasafaki kulezi itsha lezi manje. Sizobe sesifake itshene enkulu njengalokho kwakhiwa indlu kaJehova. Sizobe sifake itshene enkulu. Sifake itshene enkulu. Ilona loyo uzobe fika ne-envelope esindayo. I-envelope esindayo. Ngale sacrifice sizokhahlela izimpi usathana iplothayo ezweni likamoya. Ngale sacrifice sizogweva nabantu bethu sithi hayi ngengane zethu. Ngale sacrifice sizogweva nabayeni bethu sithi akayindawo hayi ngabayeni bethu. Sizogweva ngabefundisi bethu. Sizogweva ngemsebenzi yethu uNkulunkulu asibusise ngayo. Oh yeah. Sacrifice ayona ibonus. Oh hey, kwaze kwanzima la ekhaya. Sacrifice akuyona ibonus yokuthi uzalwa ngomhla ka13. Sacrifice ayona ibonus yokuthi uzalwa ngomhla ka13 January njengami. Amen. Lokho nje ukuthi uphinda okweshumi kwakho times 2. We ngeke niphinde ningibize. Sengizohlala phansi. Kwibonus phela siyayiphinda ngithi. Mawukade unikela u3000 nje okweshumi kwakho masubonusile. Kusho ukuthi wena no 60000 wena ngithi uyabona. Kusho ukuthi kufanele u6000 siwuthatha nje ubunjalo siwuyise enkosini. Angazi abasanikela u10 behola u1000. Abanikela u10 behola u1000 bathi okweshumi u10 enye nje into leyo ebangusiza emzini yenu. Bangokuhlupheka emzini yenu bazalwane. Ingayivumi lento usathana nenzise leyo nto. Sawubona sisiwami. Sawubona lapha eAmerica ungathumela imali engasho ukuthi uvele eAmerica. Lalelani bazalwane. Ukunikela okweshumi kufanele ingqondo isanguluke ngoba usukuza nezinto zonke esenhlizweni yakho. uNkulunkulu will study the heart more than the offering. uNkulunkulu uzofunda inhliziyo. Alibonga igama lenkosi. Ubona kabangathandi ukunikela sebeqinile bathe bathambise inkosi bathambise ba.
Thambisa Nkosi, thambisa Baba inhliziyo. Hallelujah. I-sacrifice Baba ithi thatha best. I-sacrifice ayinqeni ukuthi ithathe uMercedes wakho. Ngoba uNkulunkulu lento esinkulu kunaye unesikhwele. Ungcono zonke izinto mntaka basi zibe ncane kunaye. Maka wazithatha zankulu. uNkulunkulu udila nazo. Kancane kancane. Kancane kancane uwenza ungaboni kahle. Amen. uNkulunkulu wazama plus nihlele ekhaya niyifamily niplan sidayise izwe sidayisa umhlaba. Nami ngiyawudayisa nje umhlaba la eWilo thengana umhlaba wami bafowethu ngihlukane neWilo. Sidayisa umhlaba seniplanile noyi2 kaMbuyazi sidayisa umhlaba kodwa sicabanga ukumnika uNkulunkulu 1000 siwudayise ngo 50 50 into ngisho kuncane nje ngisho kuncane kodwa sicabanga ukumnika uNkulunkulu 1000 avela uNkulunkulu athule nje anilalele. Amen. Nilihambisa 1000 nilandelana nize nilibambisana. Ngeke nganabazalwana ababambisana okweshumi lapha esontweni. Oza ndodanoza. Mama kuthandazela. Babambisana i-envelope eyodwa ba. Avela athi ayiyekwe ke kwayilento yokuthandaza kanje. Ayiyeke izongenzela ngihlupheke. Alibonga igama lenkosi. Seniplanile mfundisi wami. Nithi sifuna ukumrobha uNkulunkulu avela athule nje uNkulunkulu. Nithi niyayibeka phambi kwabantu bakaNkulunkulu. Nithi silidayisile izwe nansi imali esiyiletha kuNkulunkulu. Livele lilwe izulu, lilwe kuphithizele. Uvele kuphithizele endlini, ingane zidle kwasani, ingane zakho zilahle kwasani, kugqekezwe, kuntshontshwe, kuthiweni ngoba nidla imali erongi imali, awukwazi ukudla imbewu, uzotshala ngani? Futhi imbewu ayifani nezikhwebu lezombila ejwayelekile, imbewu ijwayele ukuba nezikhwebe ezinde. Simeni ngenyawo ngivale. Sengiyanizwa ngathi ndithanda ukuqina ke manje. Ngathi niyaqina impela ke manje. Izikhwebu zembewu ngenkathi kuvunwa ekhaya ma. Ziyathathwa, zihlukaniswe esivunweni, ziyobekwe emsamu laphayana endlini endala, ziyobekwa endlini endala. Zishiswe intuthu yasendlini endala. Awu kanti nina senihlala edolobheni anisazi lapha sasitshala khona emakhaya. Ziyohlala endlini endala umfundisi uDlamini zihlale lapha endlini endala zishiswe intuthu kubaswe zingasuswa makulanjiwa zidliwa. Ayidliwa idla kanjani imbewu uzotshala ngani mase kuthiwa phesi komkhono wena uzokhiphani ngoba kuyatshalwa manjena. Ake siyenze into kaNkulunkulu ibe njengokusho kwakhe. Uma ngabe uNkulunkulu edemand sacrifice bazalwane, ake siyikhiphe ngenyembezi. Vele sacrifice kufanele ihambe nenyembezi. Mawuyikhipha ukhane ngoba you need to pay for the vows ozenze uNkulunkulu. Exchange ama-vows beshada baba bazibopha bona ukuthi baze bahlukanise ukufa, kufanele leyo nto bayikhokhele.
That is why umshado sewabiza kangaka ngoba kuyakhokhelwa ukuthembisa. Niyezwa bazalwane? Uma uthembisa ungafezi khona abanye abathatha ienvelope ngonyaka ama-envelopes ngonyaka odlula asahlele emabhayibhelini namhlanje lawo ama-pledges lawo asahlezi kwi-envelope awabuyi. You pay for the vows. Pay for the vows. Yini ekwenza ukhokhele ama-vows ukuthi usuku wenze ubone umusa. Uma nje uwenze lo umusa umama umbuyazi wavela wakuvuma nje impela wathi hayi nami ngiyavuma ukushada nawe uvela uthi hayi sengingakhipha yonke into ngoba ungenzela umusa. Bengawudeserve bengiya ngiweak ngisaba ukuthi ngabe izothini le ntombazane kodwa yavele yavuma ake ngisheshise ingazishintshe bese uyakhipha yonke into ongayikhipha ukhokhela ini bazalwane ama-vows. Lokho esikwethembisa uNkulunkulu uzokwenza. Lokho esikuletha kuNkulunkulu uyakumultiplya. Akakazamukela isacrifice uNkulunkulu bese ngenzi lutho. Kwisacrifice uNkulunkulu uyaqhumisa isizalo. Kwisacrifice uNkulunkulu wenza abangakhulelwa abakhulelwe. Kwisacrifice uNkulunkulu wenza abaweak babe strong. Kwisacrifice uNkulunkulu wenza abaphuwa babe rich. Kwisacrifice uNkulunkulu ungenelela ezimweni okungangeni umuntu kuzo. Kwisacrifice sibona ubukhona bukaNkulunkulu. Sibona amandla kaNkulunkulu. Ifuna sivala amehlo ethu. Sisho njengoJona. Sithi unto you our God we will sacrifice. Sizonikela kuwe. Sizohlabelela kuwe. Sizothulula kuwe inhliziyo yethu. Sizothulula kuwe ingcebo yethu. Lithi izwi lenkosi, honor the Lord with your wealth. Honor the Lord ngakho konke onakho ngoba make wa-honorisha uNkulunkulu uyaku-honorisha naye akwenzela izinto uzumangala abantu bathi ikhonto yenzile kanti awenzanga lutho uvele wa-honorisha uNkulunkulu. Baba umbuyazi ngicela ukubuyisela kuwe uvele wanikela kuNkulunkulu. Kukhona amafindo aboshwa emndenini le emuva kini azoqhunyiswa i-thanksgiving and a sacrifice. Khona izinto ezakhulunywa ngawe ezokhahlelwa zihlehliswe ile sacrifice. Khona izinto uNkulunkulu azozenza empilweni yakho. Kukhona izifo ezizophuma empilweni yakho ngenxa ye sacrifice. But mongayiqonda isacrifice uhlala nako konke. Impilo ime ndawonye. May the good Lord bless you. Bazalwane ngesikhathi umfundisi eshumayela umoya ingcwele khona into asayikhulumile ngicela ubaba uDladla eze ngaphambili senze lokho uNkulunkulu asekwembulile bazalwane. uNkulunkulu uma ekhuluma ufanele senze njengoba esho ukuze sibone indlela yethu ivuleka. Sisame ngenyawo angena umuntu nani nofakazi bazalwane angena umuntu ovamsuza ngaphambili kushunyayela kodwa ngenze ukuthi ngabe naqala phambi kaNkulunkulu. Ukulalela kubiza ukuphila kwethu. Siyacula lelo culo. Esakhulumela umfundisi uyavela umoya ingcwele ukhuluma nami ukuthi isikhathi lesi samanje isikhathi sokusacrifice manje. Ngoba ukusacrifice manje lokho nakho manje uNkulunkulu yena uzonginikezela lokho athi uzokhipha ngaleso sikhathi kodwa manje wenza isithembiso inkosi lokho okuncane nginakho ubuya ngibuya ngokwami ngabe ngikhipha 10,000 kodwa imali engiphethe njengamanje 100 rand inkosi nginikela ngalokho okuncane nginakho manje kodwa ngifuna ukuveza lokho okuvumelana nenhliziyo yami noNkulunkulu ngizela kona. Bazalwane kukhona iphasi kade likhona
ngathi ngihle nje ephasikeni umunye umfundisi inkonzo yaqhubeka ungishayele emuva emahlombe uthi ucela i-account number yami ngangamnaka nje wangibelesela impela ucela i-account number yami ngamnika i-account number uma ngiphuma nje ephasikeni sayemotweni ngithi ngiyabheka kwiseli yami kungena ama-thousands mase engifonela ntambama uthi mfundisi uNkulunkulu bengisebenzisa outstandingly kodwa ngabona sekuthula ngasenzeki lutho ngaye entabeni ngayokhuleka uthi ngafasta kwangenzeka lutho uthi njengamanje bangihleli la uthi uNkulunkulu ufunda ukusacrifice nokulalela wathi njenga namanje khipha le mali engaka unikele ngayo uthi hayi Nkosi ngisingenze njalo cha ikhipha nje nakulo mfundisi ohleli ngaphambi kwakho khipha le mali onayo wakhipha ama-1000 useyangifonela uthi mfundisi ngiyambonga uNkulunkulu kumlalela uthi ntambama athi ngiyoshumayela ebandleni elithile ngiya nje ngiyakhala uthi mangifika ebandleni elithile ngathi ngisathi ngiyabingelele uNkulunkulu wagcwala indlu yonke ipresence kaNkulunkulu kwase uNkulunkulu your sacrifice ungaya entabeni kodwa ungalaleli ngekwenzeke lutho so kuyafika kumina bazalwane ukuthi angifisi kube khona simvalela ngaphandle njenganamanje ukuthi Nkosi engikuphethe njenganamanje ngiyanikela ngiyasacrifice unyaka ozayo Yesu ulungile baba ngoba sekulingiselele kodwa okwamanje ngenza isiqiniseko ngiyathembisa ukuthi baba ngale mali enginayo njenganamanje ngiyasacrifice ukuze baba isithembiso sami ngisigcwalise mase kufika isikhathi sangonyaka ozayo finally angaze ngisho ukuthi Nkosi ake ngamtshela recently ngithi Nkosi angifuni ukuyikhuluma isikhathi singafiki ngibone uNkulunkulu ukhuluma nami kakhulu nje several times through dreams ngabona ibhokisi elikhulu eliyigolide ndale kahle bazalwane leli bhokisi eliyigolide bese livela uhafu omunye uhafu semgodini bese ethi umuntu angilunguze ebhokisini uma ngilunguza khona ngabona iglory mothi yabheka nje ugcwele inkazimulo ebhokisini lapha phansi esinqeni salo kukhona igolide bese ethi umuntu ngiyalibona leli igolide isigaxa segolide ngithi mina athi inhliziyo yami ibhlungu isibuso sengisibekela abazalwane kodwa manje abakwazi ukusithola basibone ngithi mina sivinjwa yini wathi ukholwa thandaza nomnikelo wathi mangasebenze lezi zinto nje umkholo uNkulunkulu bathandaze and sacrifice bathi lento ngibekele yona ukuthi zami ibhlungu ukuthi angikwazi kwanika bengazange bakwenze lokho so ngiyeqala ukukhuluma abazalwane cishe mhlawumbe sekuphela inyanga kodwa namhlanje ngithi ake simlalele uNkulunkulu angifuni ukuba ngica nami ngizonikela manje ukuthi Nkosi siyeza impela ukuthi nginyakoza siyabonga kodwa okamanje siyavuma Nkosi ukuthi nakho esinakho siyasacrifice ukuze ubone ukuthi sizwile izwi leNkosi ngoba izwi leNkosi alibuyilambatha uNkulunkulu une divine appointment nje namhlanje uNkulunkulu uyabona ukuthi unyakozayo kude kakhulu inkinga yakho ufuna icazeleke namhlanje Nkosi nginikela namhlanje ngoba ngifuna ngicela lokho ungibekele wona kwenzeke namhlanje ngiyacela bazone singayi nokuthi mhlawumbe kuthi sizocelwa ama-ushers kodwa manje Nkosi ngifuna ukusacrifice manje baba ngiyasacrifice ngalokho enginakho manje wena Nkosi uyazi ngonyaka ozayo ngoba senginakho okukhulu kodwa okwamanje ngiyasacrifice ukulalela kubiza ukuphila kwethu uyala